أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu bengibukele lokuzana i-podcast ka Gift Media lapho bekukhona khona ubaba uNdabezitha nobaba laba ababili basekuphakameni. Hayi bafowethu ngiyibukelile impela. Ubaba uyayigadulela nje nayo uyishonela lena nayo ngoba uKristu bakhe Nkosi yami obungamusi ndawo. Ngoba kwayena mangimlalela lento akakhuluma ngayo akayazi. Obaba laba bamaNazaretha nabo bayayigadulela nje Nkosi yami bayishonela lena ngento engabasi ndawo. Nabo mangibalalela abasho lutho ngobuNazaretha. Uthi ubaba uYeshua noma uJesu watshela uPetru ukuthi Petru kuwe ibandla lami wena uyisekelo sebandla lami kusho ubaba. Uthi ke yena ungumKristu ubaba kodwa ubaba yena self uthi uYeshua akazange asho ukuthi ibandla lakhe amaNazaretha. Kodwa ubaba ungumKristu. Washo yini uYeshua ukuthi ibandla lakhe amaKristu? Akazange asho. Uyakudoja ke lokhu uNdabezitha. Akakubeki ngembaba. Uthi naye uyayigadulela nje usontshikazi. Okay? Uthi mina sontshikazi ngingumKristu. Kodwa qeda ukusho yena ukuthi alikho uYeshua ibandla aletha wathi amaKristu noma wathi amaNazaretha. INazaretha yindawo la azalelwa khona. Kusho ubaba uMbatha. Bathi labo baba laba bamaNazaretha bona benza konke abakufundiswa umqali wendlela. Baze baphethe incwadi. Benza konke abakufundiswa umqali wendlela. Kodwa akekho kumaNazaretha engimuzwayo ethi umqali wendlela wathi sikhonze bani. Akekho engimuzwayo. Umqali wendlela wathi sikhonze bani, yena wayekhonza bani. Kanjalo nobaba uMbatha angimuzwa mayethi uYeshua wathi sikhonze bani, yena wayekhonza bani. Bonke ubaba uMbatha amaNazaretha bayalibalekela leli phuzu leli lokuthi ubani okufanele akhonzwe, okuyiwona miyalo wokuqala, okuyiwo lo miyalo lo ohlukanisayo phakathi komuntu oyikholwa nomuntu ongakholwa. Bobabili lamaphuzu la bayawabalekela. Bafowethu abazenzi. uSathane udlala ngabo. uSathane udlala ngamaNazaretha, uSathane udlala ngamaKristu. Abazenzi. Yabona? Uzwa labo baba bathini? Bathi bona njengoba bengagundi inwele yingoba kwasho umqali wendlela. Mase sivula iBhayibheli sesithola ukuthi iBhayibheli lithi umuntu wesimame kuphela okungamelanga agunde inwele. Kodwa umuntu wesilisa kumele ayigunde inwele ngoba umuntu wesilisa ongagundanga inwele uhlazisa ikhanda lakhe. Azothina amaNazaretha mase siliveza lelo verse eBhayibhelini ngoba likhona. And lelo verse lelo liza nobani? Liza noPawulu. Yayibona? Athi amaNazaretha iBhayibheli lazodukisa. Manje basitshelelani ngalo ngoba lazodukisa. Uyabona mina ngiyalikhuluma iBhayibheli nali ngiliphethe ngoba angikholelwa kulo kodwa ngenza ucwaningo ngalo, ngenza iresearch. Ngifuna ukubona ukuthi abelungu mangabe beza neBhayibheli aqinisile amaNazaretha iBhayibheli lezobulala umqondo womuntu omnyama. Ngifuna ukubona ukuthi indlelani abelungu abayisebenzisa ukulimaza lo mqondo womuntu omnyama. Kodwa amaNazaretha awasho njalo. Athi wona awakholelwa kulo kodwa azibiza ngamaNazaretha and iNazaretha iphuma eBhayibhelini. Azibiza ngamaJudiya, iJudiya iphuma eBhayibhelini, eKhanana kuseBhayibhelini. Yonke lento bona abathi yeza yokuzobulala umqondo omnyama bazethe ngayo bona.
and angizwanga bebeka iphuzu lokuthi ubuNazaretha yinto yomuntu, yinto eyaqalwa umuntu akuyona ekaNkulunkulu. Angizange ngizwe belibeka lelo phuzu lelo. UbuNazaretha yinto eyaqalwa umuntu njengoba uKristu, njengoba uzwa kuthiwa ubuKristu baqala kuphi eAntioch. Fundi Zenzo 11 verse 26. Kwaqala eAntioch ukuthi abafundi babizwe ngamaKristu. NobuNazaretha nabo kwaqala ngo-1910 ukuthi kube khona amaNazaretha. Buqala umuntu okade sonke weseli. Okade sonke elukuzana eApostolic Faith Mission waphuma lapho wayeweseli wabhabhadiswa ngo-1906. Ngisawabuza amaNazaretha namhlanje ukube akaphumanga eApostolic Faith Mission ngaba khona yini amaNazaretha. Ukuba akaphumanga eweseli ngaba khona yini amaNazaretha. Ukuba akaphumanga elukuzana eHealing Ministries ngaba khona yini amaNazaretha. Ngisawabuza mina amaNazaretha namhlanje. So bafowethu qondani nje enkulumweni. Washo yini umqali wendlela, umdli wamafa, umloyisa wakwaKhumalo, uShembe ukuthi ngikhonzeni? Uma ngabe washo kanti yena wayekhonza bani? MaKristu. Washo yini uJesu ukuthi ngikhonzeni? Uma ngabe washo yena wayekhonza bani? Nayi nje into esifuna ukuyazi, asifuna ukwazi into eziningi. Vulana amehlo ke bafowethu. MaNazaretha vulana amehlo. MaKristu vulana amehlo. Kudlaliwe ngani? uSathane uyadominate. Zonke lezinkolo lezo uSathane ubhizi udlala ngani? Vulani ingqondo ke. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.